Sanibonani, igama nguThandeka Okabekwa ovela Kabekwa Mumbo Publications. Namhlanje-ke siphethe inkondlo esihloko sithi Umaqondana Soulmate. Ngaphambi kokuba siqale-ke ngithanda ukunazisa ukuthi yonke le misebenzi iyatholakala kwi-study guide sethu esibizwa ngokuthi izinsiza zembhalo. This is what it looks like manje silo mbala ohlaza. This is your 4th edition, and your 4th edition iphethe incwadi entsha ezosebenza ngo-2026 esihloko sithe lokufa alitsheli, nayo yonke eminye imisebenzi-ke esimplifayiwe, izinkondlo umaqondana, which is the poem that we are about to analyze, ikhona nayo kule ncwadi. Isolami, uthando, kwakungelula umhlabathi, ithemba lami ngakutshela, Jozani Matshwele. So zonke zozishiyagalombili izinkondlo zakwa-IEB zikhona la, right? And then encwadini ze-third genre kukhona uwathinta imbokodo, nezindaba ezine, yimi impendulo, ngiyabonga mama, imali esheshayo, nazo zikhona, ziyatholakala, zi-summarizwe kahle, za-analyzwa, zahluzwa kahle. Icala kaliboli nalo likhona. Uma ngabe kuyifunela le ncwadi-ke awukwazi ukuba ka-matric and not have this book. So this is a must-have book, and you can tell abangani bakho nabo batshela abangani babo babuye bazolalela lana khona bezokwazi ukuyisebenzisa kahle lezi ncwadi. So you can visit us on our website, which is www.kabekwamumbo.co.za, noma usithumele email on publications@kabekwamumbo.co.za. Ungashiywa. Ake siqhubeke-ke nomsebenzi wosuku. Siqale ngokubheka isihloko senkondlo yethu yanamuhla, isihloko esithi umaqondana. So umbuzo ovamile-ke, the most common question when you are analyzing a poem or when you're being assessed, kuba umbuzo othi sikhuluma ngani isihloko sale nkondlo? What is the title about? What is it talking about? Isihloko-ke sithi umaqondana. Isihloko esikhuluma ngomuntu osuke odalelwene naye. That is a maqondana, right? Or singathi ubambo lwakho. And ubambo-ke noma umuntu odalelwane naye, umuntu wakho oseduzane nenhliziyo yakho, ozwayo ukuthi uma umcabanga inhliziyo ithi duf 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 duf. Lo muntu simbiza ngomaqondana. Someone who is made for you, whom you believe this person was made for you. That is your maqondana, your twin flame, your better half. That is umuntu odalelwe yena noma odalelwe wena, right? If you are ever asked umbuzo kuthiwa yisho-ke chaza isihloko, sithini isihloko, sikhuluma ngani isihloko, noma umuntu onjani umaqondana. And this is how you can respond. Umuntu odalelwe wena noma odalelwe yena, or ubambo lwakho. All right. And then noma umuntu omthanda kakhulu, right? You can also say that umuntu omthanda kakhulu kodwa uma kuziwe ebudlelwaneni, kuma relationships. So lolu hlobo-ke lomuntu lubizwa ngokuthi umaqondana, and makhunyushwa-ke ngesingisi, the hunyushwa, translated as the soulmate in English. All right, ngicabanga ukuthi-ke siqale kahle kakhulu. So ngaphandle kokuchitha isikhathi, without wasting time, we will just get started with the analysis. But sizoqala sifunde inkondlo. Siyabona sizobheka istanza sokuqala. Istanza sokuqala sinemigqa nje emihlanu. It only has just 5 lines. Ngizofunda-ke, but-ke wena uzozihumushela isilungu sakho laphayana, ne? Right, ngivunule, ngiyaconsa, ngishayela phezulu, ngiyazazi. Ngimuhle, angidinge kutshelwa. Izinsizwa ziphelelwa ngamazwi, izintombi zidlela ogageni. So yiyo-ke i-analysis-ke, not i-analysis, but the actual poem, istanza sethu sokuqala. Nansi incazelo yesingisi. With the translation, it may happen that some of the lines are just a direct translation
of the actual poem. But we will, after the next slide is where we unpack, where we analyze, where we hluza inkondlo. Right, okay. I hope you have just gone through a translation of each and every line. Let us move on to ukuhluza inkondlo khona sizokwazi ukuthi ikhuluma ngani sikhuluma ngani istanza sokuqala. So imbongi ithi ngivunule ngiyaconsa. So that ngi is telling us ukuthi it's the mbongi herself ekhulumayo that is talking, and she is making a statement, right? Uthi ngivunule ngiyaconsa. Ukwenzani ukuvunula uconse? Ukuvunula uconse uchaza ukugqoka kahle, right? It means to be well dressed or to be dressed to kill. Umuntu ogqoke kahle sithi uvunule uyaconsa, right? So kuline wesibili imbongi ithi ngishayela phezulu ngiyazazi mawushayela phezulu usukuhamba uzizwa uhamba uziqhenya when you walk tall, because you are feeling confident, you are feeling yourself, uyazizwa. Ithi ngimuhle uyazincoma yena qobo lwakhe uyazitusa ukuthi you know what, I'm beautiful, ngimuhle, angidinge ukutshela. And two, as beautiful as I am, I don't need anyone to tell me that I'm beautiful. I don't need any validation from anyone. Okusho ukuthi iyazizwa le ntokazi, iyazithola, right, ukuthi yinhle ayidingi ukutshelwa abantu. That is how it should be. Abantu akufanele kube yibona abakutshela lento ofuna ukuyizwa. You must tell yourself into ofuna ukuyizwa first. Right, so bese-ke ikhuluma-ke ngokuthi-ke lobu buhle bayo benza bunamthelela muni kubantu abaseduzane nayo, right? So the impact that, you know, her beauty has to people around her. Izinsizwa ziphelelwa amazwi, meaning when the guys look at her, they just go speechless. Azikwazi ukukhuluma zivesane zingazinani ukuthi zizothini. Izintombi zona zidlela ogageni, where else on the other hand, the ladies mangabe ziyibuka le ntokazi ukuthi yaze yayinhle, ziba nomona, they become jealous, right? So nansi-ke analysis-ke, but before siye kwi-analysis istanza nje on its own, imbongi-ke now we know ukuthi umuntu wesifazane. So intokazi is a lady. Iyachaza-ke la, ichaza indlela ebukeka ngayo. She explains how she looks, okay, and how she feels as well, indlela ezizwa ngayo kulesi stanza, right, because of how she looks. So izizwa ngendlela ethile, she feels in a certain way because of the way in which she looks. Imbongi-ke yiyo ekhulumayo. She is the one that is talking, and she says she is well dressed. Igqoke kahle, the E speaks to imbongi, and then the words that says ngigqoke kahle are the ones that says ngivunule ngiyaconsa. She is well dressed, she is beautiful, right? So iti ihamba ngokuzethemba. She says, you know, she's walking tall, she feels confident. So umuntu mehamba eshayela phezulu usuke ekhipha isifuba kusuke kuno chest out, uyabona shoulders up, ihamba nje, you know, with confidence, eyiqhenya futhi iyaziqhenya. Right, and iyazazi ukuthi yinhle. She knows, she doesn't need to be told ukuthi yinhle, she is beautiful. Futhi ayifuni ozoyitshela. She wants no one to tell her that she is beautiful. She doesn't want any validation from anyone because she knows. Uyabona, kubalulekile ukuzazi. Uma izinsizwa ziyibona, when the young men, izinsizwa, they look at her, or when they see her, azikwazi nokukhuluma, right? So azikwazi ukukhuluma, the words that are used in the poem are the words athi ziphelelwa ngamazwi. Isona simo senkulumo lesiyana esichaza ukuthi when one goes speechless, engakwazi ukukhuluma. Right. Ithi-ke izintombi ziba nomona. On the other hand, nezintombi bonke abantu bayayibuka. Kukhona izinsizwa that are looking at her in admiration, okay? Hence they can't speak, zingakwazi ukukhuluma, ziphelelwa ngamanzi.
kukhona izintombi on the other hand, ladies ziba nomona, they become envious when they see her zidlela ogageni. Ukwenzani ukudlela ogageni? Ukudlela ogageni yini? Ukuba nomona. Kuyazwakala? Right. Siqhubeka ke siya kwistanza esilandelayo, istanza sesibili. Imbongi iyaqhubeka nokwenza istatement la. Okay, sitshelile initially ukuthi ibukeka kanjani nokuthi kuyenza izizwe kanjani lokhu kubukeka kwayo. Right. So emgqeni number 6 ithi angisiyo uNobuhle unontanda kubukwa. Ngiyimi uqobo lwami angilingisi. Ngiyintombi iziphelele, ngiyazigqaja, ngiyathandwa, ngiyathanda. Right. So ithini-ke imbongi kulesi stanza-ke? Le ntokazi, right. When we say intokazi, we are still referring to imbongi because now we know ukuthi imbongi umuntu wesifazane, is a woman. Iyazichaza, she explains herself ukuthi yona ingubani, who she really is. Okay. And she will tell us what she stands for. All right. So she is saying, angisiye, I am not uNobuhle. I am not the beauty queen. Nangu uNobuhle wearing a crown. Siyambona? Umuntu ohambe modela, ehambe bukwa, ehambe khangisa ukuze abantu bambone. But yena, she's claiming to be different. She is not beautiful just for abantu ukuthi bambone. She's not showcasing ubuhle bakhe. Unontanda kubukwa. She's not that kind of a person who is an attention seeker. Ukuthanda is to like, ukubukwa to be seen, to be noticed. All right. And she's saying in line 7, ngiyimi, I am myself. All right. I am original. I am authentic. Angilingisi. Umuntu omlingisi usuke yi-actor noma kusuke kuyi-actress. Umuntu ophila impilo engasiyona. Umuntu ogqoka izicathulo zomunye umuntu alingisa irole ethile edlalwa empilweni. But yena, she is claiming not to be umlingisi, to be faking her life. All right. Uthi ngiyintombazana, ngiyintombi iziphelele. I am a complete woman. All right. Ngiyazigqaja. I am proud of myself. Ngiyaziqhenya. Line number 8, line number 9, and then she says, ngiyathandwa. I am loved. Ngiyathanda. I also reciprocate uthando, okay, to those who love me. So imbongi ithi-ke ayisiyo uNobuhle. We already explained ukuthi uNobuhle umuntu okhangisa ngobuhle. Ukukhangisa is to do what? Is to advertise, is to showcase, her beauty. So the beauty queen or a model. Noma umuntu othanda ukubukwa, and she uses igama unontanda kubukwa. Uma i-examiner ithi umuntu onjani unontanda kubukwa, then you'd say umuntu othanda ukubukwa. Uyabona? Right, okay. So she says lena yimvelo yayo. This is how she is originally. This is her authentic self, right? And ayizenzisi. She is not faking it. Ayilingisi, right? Ukuzenzisa is to lingisa. Imbongi ithi intombi ezethembayo. She is self-confident. Futhi she is a woman. She is not intombi nje. Intombi iziphelele. She's a complete woman, right? And futhi iyaziqhenya, iyazigqaja. Mqondo fana for ukuzigqaja is ukuziqhenya, to be proud of yourself or to be confident, right? Kukhona abayithandayo. So she also is aware of the people around her, that there are people who love her. She is loved. Ngiyathandwa. And also nayo iti ngiyathanda. There are people whom she loves. Ebathandayo. So iwumuntu, in other words, okay? Njengabo bonke abantu abanabantu ababathandayo futhi abathandwayo yona. Right. So istanza ke silandelayo, istanza sesithathu, ithi ziyabukeka insizwa engxenye. Nazi insizwa, siyayibona insizwa zinhle ngokwahlukahlukana kwazo, and they all good looking. Right, okay. Zehlukile ngehlukile, siyafana.
sicobelelane kuzwane kuqhakaze okufanayo kusiphendule amathe nolimi. Akunani impilo injalo kakade. Right. Ithini-ke imbongi-ke estanzeni sesithathu? Akasibheke-ke la kuhluzwa khona. Imbongi ichaza uhlobo lwabantu abaseduzane nayo. So she starts explaining, she explains the type of people around her. She says ziyabukeka nezinsizwa engxenye, meaning she is also complimenting, you know, how good looking young men are around her or out there. Ngakolunye uhlangothi. And then she makes another comment, line number 11. She says, yeah, Paula is to comment ngokwehluka on how different they all are, okay? So, but it doesn't matter how different they are, but they are somehow similar. Bayefana, or kumbe they are all human, bangabantu, right? Whether we ama-genders ethu are different, ubulili bethu behlukile, but what makes us common, what makes us the same is ubuntu bethu, us being human beings. Uyayibona lona? So uthi siyafana, we are the same, right? Imbongi-ke line 13, it's okufanayo-ke, whatever is similar amongst ourselves, kusiphendula mathe nolimi. Okay, oh no, I think I skipped line 12. Line 12, uthi-ke siyafana besithi sicobelelana. Kuzwane. Ukucobelelana, it means when you share. You know, she may be sharing with these guys ideas or anything ebenza baba abantu abafanayo, right? So when they share, things come together, kuyazwana, and you know, things that they share flourishes, kuyaqhakaza, it blossoms, okay? And then line number 13, she talks about okufanayo, what is similar, what is common between her and the guys that she is talking about. It turns them into izithandani, abantu abathandanayo in a relationship, or just people who just like each other, abangani, or abantu abezwanayo, right? And then she uses a phrase laphayana elithi esithi amathe nolimi. Amathe is the spit, ulimi is the tongue. Can you separate those two? What will happen? Remember ukuthi ulimi is a muscle, and if you remove amathe comes with moisture, which gives ulimi flexibility. Umuntu then is able to speak. So those two things azikwazi ukuhlukaniseka. So nabantu-ke, even with human beings, uma kuthiwa bangamathe nolimi, chaza ukuthi abahlukaniseki. La uthola khona omunye, uthola omunye. Bayizwana, bazwana kakhulu, right? And ngokujwayelekile abantu abazwana kakhulu bayizithandani. All right. Imbongi-ke yamukela isimo. So she accepts the situation by using igama elithi akunani. It is okay. It is what it is. Impilo injalo kakade. That is how life is. So it is izinto zenziwa kanjalo anyway. So if you find someone who is similar to you in whichever way, you end up becoming friends. You end up getting, you know, closer, drawing closer to each other, to that person who shares the similar, you know, things as you. Right. Stanza ke sesine. Imbongi-ke ikhuluma ngocu. Nasiya isithombe. This is the picture of ucu. Ucu is a love token. Uphawu loluya. Uphawu is a sign. Uphawu is a symbol. So in the olden days, abantu besifazane, they never used to tell men ukuthi they love them. But abantu besifazane, when they were ready to be in a relationship with a guy, what they will do is they will speak to iqhikiza and then okay everything, and then basebenza anything. You know, it could be anything. It could be a necklace. It could be a wristband. It could be anything out of beads to say, you know, I am ready to welcome you, othandweni. All right. And then izinsizwa-ke, they will perceive lento the ucu as ukuthi intombi isithe ngiyakuthanda. All right. Okay. Ngoba vele ukuthi
uthando fanele livele from abantu besilisa. That's a debate for another day. Kodwa-ke indoda that should thanda biblically as well. Indoda yona ethandayo. Indoda-ke bese iperceive inhlonipho, the respect as uthando from umuntu wesifazane. Okay, so imbongi ithi-ke zifika ziphangelana mihla namalanga, still referring to izinsizwa. That's why umusho uqala ngo-Z, right? Ubuhle nobunsizwa budlulana, ngiyavuma zonke zingifanele, kepha uculunye vo. Khuluma nhliziyo yami, ngilalele. Khomba abe munye, sibe munye. Vimba, ingaphenduki ikhiwane. Nhliziyo yami, khomba umaqondana. Ake sihambe siye kohluza lesi sitanza okuyistanza sesine. So imbongi-ke lentokazi, right? Njengamanje izizwa inokudideka kancane, ididekile ngokwenzeka empilweni yayo, right? Icela usizo, so she is now seeking help and advice of some sort, iseluleko enhlizweni yayo, because into eyithemba kakhulu kunabantu, she trusts inhliziyo yayo, right? Her heart. So she's talking about izinsizwa, and she says zifika ziphangelana imihla namalanga, which means izinsizwa zifika kule ntombi ngobuningi ziphangelana, meaning they approach this lady in numbers, ziphangelana ngobuningi. That will be emqondofana of ziphangelana ngobuningi. And they come nsuku zonke, but imbongi used amagama athi mihla namalanga. Mihla namalanga means nsuku zonke. Zifika zibukeka ngokwedlulana, so they approach this lady, zibukeka ngokwehlukahlukene, zizinhle, good looking in their own unique ways. All right. Ithi ubuhle nobunsizwa, their manhood, busuke bungalingani, right? So kukhona omuhle kakhulu, kukhona beautifully structured, mhlambe othole and handsome, black, dark and handsome kind of, because abantu, they have different tastes. So iyavuma-ke, now she admits ukuthi-ke zonke lezi insizwa, all these guys, they are compatible for her. They're actually good for her. They're suitable for her. Imbongi ikhuluma ngocu. She talks about uphawu lothando, ucu, right? Okuwuphawu lothando. Ithi-ke, yes, they're all good looking, but there is only one token of love. Isebenzisa isenzo ukuthi lunye vo. The word vo is isenzo ukuthi ugcizelela ubunye, right? Bothando enalo, the love that she has. Imbongi ayikwazi ukuthanda izinsizwa eziningi, which means there's no way she can actually have all of them. All right. Imbongi iyalela inhliziyo yayo. So she then instructs her heart, right? As if ikhuluma nomuntu ophilayo, isebenzisa isifenqo esibizwa ngokuthi ukwenza samuntu. From Umuqa 19, 20, and 21 up to 22, imbongi uses isifenqo esibizwa ngokuthi ukwenza samuntu, a metaphor, right? So, and then she is giving command, she's just commanding her heart ukuba ikhombe, to direct just the one from all those good looking guys, kulezi zinsizwa, so they can become one, babe munye. Icela enhlizweni yayo, she asked her heart futhi ukuba iyivimbe, to just stop her, all right, to prevent her from ingabi umuntu othanda izinsizwa eziningi. So umuntu othanda izinsizwa eziningi ubizwa ngani enkondlweni? Ikhiwane, right? So this is a woman with multiple lovers. So she doesn't want to end up like one of those, and she uses igama elithi ikhiwane. Ikhiwane igama, it's a metaphoric expression for umuntu ongaziphethe kahle.
umuntu ongaziphethe kahle ikhiwane. Just like Amahle from Umhlaba Ofile, ne? Right? So ubizwa ngokuthi ikhiwane umuntu othanda abantu besilisa abaningi, umuntu ongaziphethe kahle, umuntu ongenaso isimilo. Right? Remember, all of these words are very important. Ifuna inhliziyo yayo ikhombe. She wants a heart to just direct her to umaqondana, to Leo twin flame, to that soulmate. Okay, iphela kanjalo-ke inkondlo yethu-ke ngoba inezitanza ezine nje kuphela. Nanka-ke amagama-ke esihlangabezane nawo ngenkathi sifunda inkondlo, kanjalo nencazelo yawo ngesiZulu, kanjalo nencazelo yawo ngesiNgisi. Ayaqhubeka kamagama amanye njengoba ubona awanayo incazelo ngesiZulu, amagama nje amile kanjalo. Right, so umaqondana kungasho ukuthi umuntu wakho, ungasho futhi ukuthi umuntu owubambo lwakho, umuntu odalelwe yena. Remember, that is a soulmate. Okay, ake sibheke-ke imibuzo emide. Siqale ngombuzo othi hlobo luni lwenkondlo lolu? What type of a poem is this? And remember ukuthi lo mbuzo uvamise ukuthi usekele. They will always ask you to just substantiate. And then because le nkondlo ikhuluma ngomuzwa wothando, right? Okay. So sizothi le nkondlo i-lyric. Why sithi i-lyric? Ngoba imbongi iveza imizwa are the feelings eyayo le imbongi yokuzithanda. She loves herself first. She loves herself more than anything, right? Futhi-ke nokulangazelela, ukulangazelela is to long for. She is longing for uthando, and she is very picky. Lo muntu wesifazane akathandi noma yini. Okay, bese-ke okunye okubalulekile, indikimba yenkondlo uyayisekela nakhona. Le nkondlo ikhuluma ngothando, right? Uthando. Kule nkondlo imbongi ingowesifazane, is a woman, right? Ozithandayo, that is very important. Futhi oziqhenyayo, and she is so proud of who she is. Ngaloke yikho izithanda kangangokuthi izibona ifanelwe izinto zekhethelo, izinto ezibalulekile, izinto ezispecial, right? Into yekhethelo, it's something that is special, right? And then uyafuna la, ifuna ubani? Ifuna umaqondana, ifuna ukuba sothandweni nomuntu ozoyithanda ngale ndlela nayo ezithanda ngayo. Kube isimo sembongi sinjani isimo sembongi? Isimo sembongi, remember ukuthi kwezinye izikhathi umhloli angakubuza abhekise kwistanza esithile. They may direct the question to a particular stanza. If that is the case, you focus isimo sembongi based on that stanza. But if they say enkondlweni, it's just a general, you generalize inkondlo from beginning to end. That's when you start using amagama athi ekuqaleni kwenkondlo, at the beginning of the story. This is how, she felt. And then maphakathi, this is how she felt. And then uyahamba uyothola amagama that will support what you are saying. And then ekugcineni also, this is how she feels. Uyabona? Why do you say that? Because of this and that and that, right? So ekuqaleni kwale nkondlo-ke imbongi inesimo sokuzethemba. Uyazizwa ukuzithemba is when you are full of yourself, when you are confident ngendlela ebukeka ngayo, based on how she looks. Ngoba ithini ithi ngivunule ngiyaconsa. Kuyavela nokuthi ayizenzeli ukubukwa, right? Okay, ayenzeli ukubukwa, meaning she is not trying to impress anyone. That is just the way she is. Indlela nje yokuthi yinhle, uyabona, beautiful, just right. And towards the end of the poem, ngasekugcineni inesimo sokuba somathandeni langempela. She feels like she's ready to be in love, but she doesn't want to make a mistake because at some point she gets confused. Iba nokudideka when she sees all the good-looking guys who qualifies to be, abantu abangomaqondana bayo, right? But-ke futhi-ke she wants to be honest. Umuntu othembekile ngoba ifuna abe munye nje umaqondana, and ithemba inhliziyo yayo. She trusts her heart ukuthi
isize imbongi to help iluleke imbongi ukuze ikhombe umaqondane ngoba ifuna ukwenza amaphutha. She doesn't want to end up making mistakes, a mistake of being ikhiwane. Konje sitheni ikhiwane? Yes, umuntu ongaziphethe kahle noma umuntu ongenaso isimilo. Umuntu sithi akanaso isimilo uma kwenze njani? Uma ngabe enabantu athandana nabo abangaphezulu koyedwa, that person is a khiwane. Iphelela lapho-ke inkondlo yethu. Sesifike emaphethelweni-ke enkondlo yethu. Ngiyabonga kakhulu. Ngithemba ukuthi nikujabulele umsebenzi esiwenzile. Ngale kwale msebenzi kwemibuzo emide, just get yourself i-study guide. Sinemibuzo emfishane eveza lonke ulwazi oludingayo. Imibuzo efana nomqondo osobala, because it's very important to know umqondo osobala wenkondlo, the literal meaning of the poem, umoya wenkondlo as well, the tone that is used within the poem. You can get that kwi-study guide sethu sibizwa ngokuthi izinsiza zembhalo. Ungazithola www.kabekwamumbo.co.za. Remember, iwebsite yethu ithi www.kabekwamumbo.co.za, bese-ke uyazi-odela eyakho incwadi ethi izinsiza zembhalo, noma usivakashele ku-publications@kabekwamumbo.co.za, or alternatively kabekwamumbo@gmail.com. Nibe nosuku oluhle. Ngiyabonga.